Yabona Moli, na into engiyithandayo. Njengokuba nginenzele umusa, njengoba nginenzele umusa, uba nani niyenzele indlu kaBaba. Ningiphe ini uphawu. Uphawu. Not just uphawu. Oluqinisileyo. Ningiphe ini uphawu. Oluqinisileyo. Uyazi ukuthi ngezwi abazolikhipha ngalolo phawu abazomnikeza lona. Noma ngabe ngolunjani. Akazi ukuthi bazothini. Kodwa uthi ningiphe uphawu. Oluqinisileyo. Kokuqala ngibona i-courage, isibindi somuntu wesifazane. Uba nezinto azikhulumayo ukuthi anginenzelanga lo musa just ukuthi nina nikwazi ukuthi ni protecteke ngizifake engcupheni mina. Kodwa nginenzela umusa ukuthi nani nibuyise umusa kimi. Amen. Anginenzeli nje umusa. Ngizifaka mina at risk. Ngenzela nina umusa. Kodwa anginenzeli nje kuphela umusa. Nginenzela umusa ukuthi nibuyise umusa nakimi in return. Okay. Uthi nisindise ubaba nomama nabafowethu nodadewethu nabo bonke anawo nophule imiphefumulo yethu uphi ekufeni. Amen. Uyazi ukuthi lana iJericho lena izobhujiswa. Kodwa ukuthi kanjani akazi. Kodwa ngenxa yezinhloni, ngenxa yamandla kaNkuluNkulu azosebenza. Amen. Kodwa manje ake niphule ifamily yami yonke. Niyephule uphi ekufeni ukuthi ingabhujiswa. Ngoba naku ngenzeni nginenzele ini umusa. Hayi indaba yomusa. Umusa ngiphilisele emuva. Uma kuzawuzalwa uJesu Ndlozi uGabriel Moyizathi Nkosi. Wena ophiwe. Inkosi inawe. Wena ophiwe ini umusa. Umusa into enkulu bangcwele bakaNkuluNkulu. Umusa into enqabile futhi kubantu. Umusa into mkhambe efihlakele kubantu. Umuntu angakuthanda kodwa angakwenzeli umusa. Uma uthi hey naba abantu bayangigijimisa bafuna ukungibulala ngicela nje ukusithi athi ha khaya amagate avala umnyango asithe yena. Kodwa wena athi hamba uye ngale kwejardini ngifuna ejardini lapho. Akafuni ukukwenzela umusa ukuthi awuphule ini umphefumulo wakho. Angazi ukuthi yena njengoba phela eJericho indonga zakhona zinkulu. Amen. Babe khona ukuthi hayi njengoba silana siphephile. Akekho umuntu ongangena phakathi komusa. Yazi Moli mawukhuluma ngendaba yomusa la. Inhliziyo yami iyathinteka ikakhulu indaba nje yomusa ukuthi kuvamile ukuthi njengoba nje umholi ungenzele umusa. Mase kufanele ngenzele wena umusa ebese ngiba nezaba noma nezinto engizikhulumayo ezenza ukuthi ngingakwazi ukufeza leyo nkonzo yomusa kuwe. Kunalomzalwane kancane nje ngithi kancane ukudlula oke wayenzela umusa ngenxa kayiso ongasekho. Uma ke uDavide esesihlalweni uyahamba uyobuza ukuthi ngoba umuntu okhumbulayo ukuthi ngila ngikhona ngoba kukhona oke wangenzela umusa ukuthi ngiphile nje kukhona oke wangenzela umusa. Uyabuza ukuthi usekhona yini osele nje oyedwa endlini kaJonathan ukube ngumenzele umusa ngenxa kaJonathan. Uyabona ukuthi enhlizweni yakhe uyahamba nje unakho ukuthi la ngikhona kukhona umuntu oke wangenzela umusa. So ke uthi ke ukhona yini oyedwa nje lo Sawule lo athi endlini yakhe yilo kade afuna ukumbulala uJonathan. No uSawule bekafuna ukubulala uDavide. uJonathan indodana kaSawule uyamvikela kubaba wakhe oyisitha kuye. Kodwa uthini uDavide umuntu ongakhumbuli ongakhohlwa umusa kaNkuluNkulu. Kuyenzeka esikhathini esiphila kuso ukuthi uma ke uNkulunkulu mholi kukhona la kwaphula khona esebenzisa umuntu kuthi wena uma sowuphumelele umuntu okusizile adinga ukusizwa nguwe ebese wena uhlehlela nyovana. So ke ngiyayithanda lento yomusa ukuthi
kunabantu abanjengabo Davide abathi noma sebephumelele bacabanga ukuthi ukhona yini engamenzela lo musa nami engeke ngawuthola endlini kaJonathan. Ngibuka nakhona ukuthi umuntu wakhona olandwayo ulandwe endaweni iLodibar, indawo yabantu abaphansi noma abadelelekile, kodwa uyamthatha uzomenzela umusa, uzomhlalisa etafuleni namakhosi. Amen. So uyambona lo wesifazane uyayikhuluma lento ukuthi anginenzeli nje umusa, noma kuJonathan angayikhuluma ukuthi ngelinye ilanga nami ngidinga ungenzele ureturn favor, but lo wesifazane ufuna kube nesiqiniseko ukuthi njengoba nginenzela umusa, fungani nani ukuthi nizongenzela nami umusa nendlu kababa. Athi la madoda kuye mayife imphefumulo yethu esikhundleni senu. Uma ningavezi ubala le ndaba yethu, siyakunenzela umusa neqiniso lapho uJehova isinika izwe. Bayiphinda indaba yomusa iyaziphinda. Amen. Mayife imiphefumulo yethu. Yes. Kungafa thina esikhundleni senu. Uma nje ningayivezanga le ndaba kuphi kubantu baseJeriko. Abantu baseJeriko. Uma nifihlile le ndaba kungabikho mhlambe ozoyiphuthuza ukuthi hey yakhona lamadoda lapha namabili afuna ukwenza la izwe, kodwa esaba uNkulunkulu. Bathi mayife imiphefumulo yethu uma ningayivezanga le ndaba. Okay. Wayesehlisa ngentambo ngasefasteleni ngoba indlu yakhe yayisogangeni nomuzi wahlala ngasogangeni. Wathi kuwo amadoda khuphukelani entabeni. Funa abantu oshaye banifice nicashe khona izinsuku ezintathu ukuze abantu oshaye babuye andokuba nihambe indlela yenu. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho uzofungise sona. Uma ufumene wethu ezweni ungabophi le ntambo ebovu ufasteleni osehlise ngayo, uziphuthele endlini yakho oyihlo nonyongo nabafowenu odadewenu abafowenu nabendlu yonke kayihle. Kuya ukuthi yilona lo aphume ngaphandle kweminyango yendlu. Kuya ukuthi yilona lo aphumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho, igazi lakhe liyakuba sekhanda lakhe, thina singabi nacala. Kodwa lowo okuwe endlini igazi lakhe liyakuba sekhanda lethu uma sibekwa isandla kuye. Amen. Loyo osendlini uma mhlambe kungenza ukuthi abhujiswe, igazi lakhe liyabuzwa kithi. Kodwa uma ngaphandle imeme yakhe asingeni thina sinacala, thina sisihlanzile. Kodwa isivuna sithi fasani intambo ebovu kuleli fastela lesithi ngalo. Yabona indaba yentambo singene kakhulu kule ntambo ebovu. Indaba yentambo moli before entambeni ebovu kunezinto ezimbili engiziphawulayo noma engiziqaphelayo la. Koqala inhloli lezi wazithukusa noma phezulu ophahlweni lendlu. Uma futhi ezikhipha uthi aziye kuphi phezulu entabeni. Kunendaba phezulu. Konke ukukhomba phezulu ngoba uyazi ukuthi usizo luvela kuphi phezulu. Amen. Singayibuka indaba yentambo mholi. Yabona indaba yentambo ebovu ukhumbula eGibhithe, isivumelano esaba khona eGibhithe. Amen. Kubantwana bakaIsrayeli ukuthi basinda kanjani uma umbulali ezofika ezobhubhisa izwe laseGibhithe, kodwa ngani ngesifo. Kodwa ubuka ukuthi kwenzekalani lapho. uJehova wathini kuMose ukuthi bantwana bakaIsrayeli ukuthi mabenzeni. Exodus chapter 12 verse 12 uthi ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngaloko busuku, ngibulale onke amazibulo ezwe laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenza izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe, nginguJehova. Igazi liyakuba uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini, ningehlelwa isifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Amen. Uma ngibona igazi ngizokwenza njani? Ngizodlula. When I see the blood, ngizokwenza njani? I will pass over.
manje igazi okanye isivumelwano sikaNkuluNkulu sinento ebovu phakathi. uRahabi kuthiwa uma ubopha intambo ebovu efasteleni uyehlisele phansi sizondlula sizondlula umbhubhisi akanongena. eGibhite lithi izwi uma abantwana bakaIsrayeli benze njani begcoba igazi emafasteleni naseminyango ezindlu zabo. Uma efika umbhubhisi uzandlula ngoba ubona ini igazi. ngamanye amagama moli ngikuzwa kahle uthi wena intambo le ebovu isymbolize igazi. Igazi exactly. Injalo. Amen. Injalo. Intambo lena ebovu isymbolize igazi. Siyaya encwadini eka Peter. Amen. Lapho uyosithatha isimikise khona ukuthi igazi sisinda kanjani egazini. Amen. Ngoba egazini siyasinda bakwethu. Le esizwe encwadini kaPeter ibutha lonke igazi nale intambo ezibovu iyakuhlanganisa bese sibiza igazi elilodwa. Amen. Elika Jesu Kristu. Ukuthi ngalo siyasindiswa. Noma ngabe isimo sinjani noma ngabe kwenzekalani empilweni zethu. Kodwa ngegazi lika Jesu siyasindiswa. Siyasinda ngalo futhi uma simemeza lona sinamandla siyavikeleka. Uma efika umbhubhisi sezinjani siyasindiswa uyandlula kithi. Amen. 1 Peter chapter 1 verse 18. Esizoyifunda khona manje. Sidibasa le ndaba yegazi. Andoba siyoyivala mhlawumbe encwadini yokugcina lapha kuMatthew. 1 Peter chapter 1 verse 12 verse 18. Igazi linamandla kunakho konke. Uyayithola mo. 1 Peter chapter 1 verse 18. Yes. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawo yihlo nezinto ezibhubhayo siliva negolide kodwa ngegazi elinqabileyo lika Kristu kungathi elewundlu elingenacala elingenabala owaziwa phakade izwe lingakasekelwa kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Amen. Enikholwa uNkulunkulu ngayo owamvusa kwabafileyo wamnika inkazimulo kuze ukukholwa kwenu kube nethemba kuNkulunkulu. Ngani ngegazi. Amen. Lika Kristu. Igazi lika Kristu ilona elaqoqa konke. Amen. Lasindisa izimbuzi, lasindisa izinkomo, lasindisa amajuba engalicelwa ngawe intethelelo uma ngabe sonile. Kodwa ngegazi lakhe lapha kumHebheru kabanye ka 11. Ya ukuthi ngithi 11 u9 chapter 11. Amen. KumHebheru ku9 chapter 11 lithi manje ngegazi lakhe ungeke wangena kanye nawe nanye. Kungeke igazi lezimbuzi nelamathole. Kodwa ngegazi lakhe sathola konke ukuthi manje sikwazi ukuthi sihlambulule yonke into. Imiphefumulo yethu kanye nonembeza wethu. Amen. Ahlambuluke ngegazi lakhe. Ayish ngobuthi umlotha wamathole kuba ukuhlanza nje umzimba kodwa igazi lakhe lihlanza kuba ukuhlanza kunembeza ngaphakathi ilo musa wegazi. Ayi leli gazi lachitheka kuphi esiphambanweni. Igazi lo muntu owazifela wazidela wadela uphila kwakhe wadela icomfort zone yasekhaya ezulwini azolanda thina ukuthi ngelakhi igazi. Uyabona nje la u19 mholi kunento ekhona la uthi kodwa ngegazi elinqabileyo. Uyalizwa legama kodwa ngegazi, not just igazi, uthi elinqabileyo. Amen. Lika Kristu Jesu kungathi elewundlu elingenacala elingenabala. Ike yavela indaba yewundlu. Uyabona mawubuyela ku Exodus la sifunde khona uyasho ukuthi uNkulunkulu utshela uMoses ukuthi akhulume namalunga
akwa-Israyeli ukuthi azithabathele iwundlu elingenasici nelingenacala. So liyavela futhi la indaba yewundlu uthi ngegazi elinqabileyo number 1 ingibamba lapho ukuthi kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu kungathi lewundlu elingenacala elingenabala. yabona kwakuthathwa igazi njengoba ibeka indaba yesithole neyinkunzi. Amen. Kodwa bekathi kuyizinto mhlambe ezinamabala. Amen. Kodwa elakhe elingenabala alinabala and elinqabileyo and akakhethanga ukuthi manje yabona lela bebelikhetha abathile ukuthi manje ngoba ngingcolile angithatha isithole ngiyozihlanza ngalo. Kodwa elakhe elabantu bonke labo bonke abavumayo. Amen. Wafela bonke abantu uKristu Jesu. Wafela wonke umuntu okholwa kuye nongakholwayo ufuna ukuthi enze njani asindiswe. Ngaye siyaphila, ngaye siyanqoba izinto zonke esizenzayo. Manje yabona indaba kaRahabi mholo wami uma enza sivumelano neinhloli ithi indaba manje uma kufika leso sikhathi. Amen. Sikazehlisile izintambo ukuthi manje uma kufika umbhubhisi and then enze njani angabafici. Siyafika leso sikhathi leso ama-Israyeli akhona amasotsha agade iJericho yonke. Amen. Ayipatrol obusuku nemini kodwa uma kufika ithunywa zikaNkulunkulu uma kufika abakaKristu okanye ama-Israyeli uma bangena eJericho abale. Amen. Bayiphethe zona ikhali kodwa izwi lenkosi lithe ningani kodwa nilizungeze ngayisikhombisa. Uma uRahabi ebona ama-Israyeli ezungeza iJericho uyakhoba efasteleni uyabona ukuthi ha isukile. Nansi impi kaNkulunkulu isifikile, impi kaJehova isifikile. Kodwa ngenxa ukuthi nginale themba ukuthi ngizawusinda. Bayalizungeza iJericho. Bayalizungeza bethwele umphongolo wesivumelwano. Kuze kufika usuku lwesikhombisa ngenxa isikhathi ngiholi funa sinqamlele. Kuze kufika usuku lapho uJoshua ethi bona manje shayani ini icilongo nikhamuluke kakhulu nuzungeze ngasikhombisa. Hey ngolwami sebekwenzile lokho siyadilika indonga. Lamadoda ayakhumbula senze isivumelwano noRahabi. Amen. Senza isivumelwano ngomuntu olahliweyo kodwa ungekhethiwe. Yitshe enqatshwa ngabantu kodwa leziyani likhethekile kuJehova. Amen. Mazidilika izindonga bayafa bonke iyasala indlu kaRahabi. Ayagijima lamadoda ayomlanda. Mafika lapha amthola unomndeni wakhe wonke ambamba ngesandla kumele ngaphandle kwegama. Amen. Uma bephumela ngaphandle sebangaphandle manje kweJericho. Kufanele ukuthi baphuma mkhambe lana eTsakani. Bayalinga phandle manje bayomale ku main road enezansi babuka into ezenziwa kuJehova lapha. Uyasha umuzi bafila abantu kodwa bona bahlengiwe bayathola isizathu indaba yale yantambo. Le yantambo ibahlengile le yantambo. Amen. Isivumelwano. Yes, uphawu kaNkulunkulu luhlezi kumuntu uyasinda. Uma esinda ukhona umusa azowuthola. Ngoba lithi izwi phela basibayamxwasa ama-Israyeli. Amen. Ayikhona kodwa umusa siwa-Israyeli waseJericho. Kodwa uNkulunkulu uthinta uSalmon. Amen. Ukuthi manje akathatha abheke kuzo onegama onelebulu lokuthi akusiyo umuntu nje kodwa umuntu onegama lobufebe uthathiyo wesizwe sakwa-Israyeli. Kodwa ngokwasiphi isizwe saseJericho. And uSalmon lona oyini ongumJuda. Yaqala ke manje kusebenza lapha ilingi kaNkulunkulu. UngumJuda kayena umIsrayeli kodwa ungumJuda. Ubheke ini umJericho. Lithi izwi manje kwenze njani uyamthatha usondela kuye. Uyamthatha wenze njani umsondeza kuye.
and then umenza unkosikazi wakhe. Ake siye Matthew chapter 1 verse ka 5. Uma lapho uSalmon enzenjani embuka ezwa kuba khona into ehlalayo. Uvuka uthando kuye. Engowezizwe akamhluleli. 1 uyabona ungowezizwe okokuqala. Okwesibili ungumuntu onegama elibi. Kodwa ke uNkulunkulu ukhuluma kulomuntu owesizwe sakaJuda uthi yana kuye beka amehlo akho kuye angasuki uqubuka uthando kuye uthi angaba unkosikazi. Futhi masoyibheka la kuleli lizokhuluma ngayo ivangeli ngokaMatthew isihloko sakhona sithi izizukulwane zikaJesu. Njoba nje sihlangana sikhuluma ngoKristu singamaKristu ukuthi wayena uJesu okhalweni la kaDavide noma lisukaphi kumuntu waye umuntu onjani kuze kuzalwe yena akusetshenziswanga akulandwanga noma umuntu owayecebile nokhulele ebandleni nomuntu okhonzayo nokholwayo kodwa la kulanda umuntu oyini oyisifele odumekayo. Kodwa ngithanda uma uSalmon embuka. Amen. Uma uSalmon embuka kuqubuka uthando. Kuqubuka ukuthi manje lana ngingathola unkosikazi sakhe isizwe. Amen. Sinakha isizwe nalo mama. Yize sibamrejectile. Izwe laseJericho seselimbize kabi. Sikane label okanye unegama abambiza ngalesabizwana kodwa mina kimi kuqubuka uthando. Ngibuka unkosikazi mina. Angibuki isifebe saseJericho kodwa ngibuka unkosikazi wesizwe. Uma ezathi uSalmon wazala uBoaz number 1 uBoaz umuntu owaziwayo. Amen. Umzala kuphi buye uRahab. Amen. Uzala uBoaz uRahab. uBoaz wazala ubani Obed. Obed naye siyamazi. Yes. Obed uzala bani uRuth. Bayaqala ke manje kuvela laba osaziwayo ke manje. uObed uzala uzala uBoaz. uBoaz uzala uObed kuRuth. Amen. uRuth phela uyilungama owaziwayo. Noma ungafika ukuthi uRuth bayazi yonke ihistory kaRuth. Kodwa lo okuyena kahle oqala yonke le akavezwa ngenxa yehistory yakhe indlela aziwa ngayo nokuthi uNkulunkulu umlandephi. uObed wazala uJese. Yes. Ubaba kabani kaDavid. Inkosi uDavid. Amen. Yaqala manje ukugama kwamagama ke manje. So kuyavela manje. Yeah. Inkosi uDavid yazala uSolomon. Kumka Uriah. Naye esaziyo esine history ngaye ukuthi ukuze nje amzale umthola kumuntu kanjani. Oqamile. Angithi ibuyela lapho wena mholi ukuthi uNkulunkulu ngisamile kule yonto. Akasebenzi ngabantu abalungile kuphela. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Abeke utho kuye. Ulanda umuntu noma ngabe ukuphi kodwa uyamlanda uNkulunkulu. Yabona ngifuna sisehlele lapha ezansi siqale mhlambe ku15 before sofika kuJoseph. Amen. Ku16 siqale nje ku16. Ngoba baloku bayazalwa njalo kodwa ngigijimela laba abagqamile ke manje abaziwayo. Lithi u15 uEliad wazala uEliazeri. Eliazeri wazala uMathani wazala uJakobe. Uyaziwa uJakobe. uJakobe wazala uJosefa yafika ekugcineni. Indoda kabani kaMaria. Azalwa nguye uJesu othiwa uKristu. Yabona ukuthi manje indaba kaNatheka ifika izifika kulo ozosindisa isizwe sonke. Kodwa iprofeti obani nguye lo
uRahabi kuphi ethunyweni ayi wathi uJehova lenimkhonzayo yilo uNkulunkulu wasezulwini obusa phansi ubusa phezulu ezulwini naphansi emhlabeni. Manje ihistory yakhe izulwane zakhe okanye abantu isizwe lesi asizalile okanye asizalelwe size siyofika kuJoseph. Joseph owathatha ubani uMaria muphi lo ingilozi yafika kuye yathi wena uphiwe umusa inkosi inawe naye waphiwa umusa okusho ukuthi isibeletho sakhe esizale sonke lesi sizwe lesi. Amen. Isibeletho somuntu oRahabi onegama elibi. Yeah. Ongadumanga kahle. Ungeke uze kushunyelwa ngayo emabandleni. Amabandla amaningi ngeke uze kushunyelwa ngoRahabi. Kodwa ngiyayithanda lento ephinde ivele kumaHebheru nje sesigcina mholi. Uma kubalwa amaqhawe esivumelwane senkolo endala. Uma uzibheka bababala abantu lapha ekuqaleni kuvela abo Abraham, abo Enoch, abo bani. Lega Rahabi akuvamile ukuthi kuvele ukukholwa ukuthi ngokukholwa uHebheru 11 ngiyabona 20 okay kumaHebheru 11 ngizofunda nje ngoba isikhathi asisekho verse 30 and 31 ithi ke ngokukholwa izingange zaseJericho zawa seziwuzungizile izinsuku ezikhombisa. 31 ngokukholwa uRahabi isifebe akabhubhanga kanye nabangalalelanga esezamukele izinhloli ngokuthula. Uyabona nje uma uyibheka lencwadi la mawuqala la eqaleni kubalwa labantu esijwayele ukukhuluma ngabo abo Enoch abo Abraham ukuthi ngokukholwa benza lokho. Kodwa lo isibeletho sakhe esakwazi ukuthi sisikhiphele noma sisilethele umsindisi wethu uKristu Jesu ngenxa yobubi nezolo lakhe. Abantu bayahlala mholi sesivala nje abantu bayahlala kupast yakho kanti uNkulunkulu udeposite izinto ezisimanga kuwe ulokhu negama elibi. Ngisiza nje nomlaleli emakhaya ukuthi abantu bayathanda ukuhlala kuyizolo lomuntu kanti umuntu noma ungambuka kanjani uma ke uNkulunkulu kunezinto azidepositile empilweni yakhe kunezinto icebo likaNkulunkulu lingevinjwe noma ngabe kunjani. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abalungile noma abantu abakholwayo noma abavathayo babonakale ezweni lonke ukuthi bayakholwa baphatha amabhayibheli benza konke kodwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu onjalo usilanda nala khona okungalandwa khona umuntu. Uyabona nje la mholi ngiyasithanda kakhulu lesifundo sanamhlanje singibule nami amehlo ukuthi uNkulunkulu onjalo akakhathalekile ukuthi uphuma emndenini onjani akakhathalekile ukuthi izolo lakho lime kanjani kodwa uma edeposite izinto zakhe ziyavela noma ngabe isimo sikubiza ukuthi sinjani kodwa uNkulunkulu uyakuveza ukukholwa kwakhe noma icebo lakhe liyavela kumuntu wakhe noma ngabe umuntu onjani. Siyabonga Mpilo wami. Amen. Siyabonga inhlonishwa. Amen. Hey uNkulunkulu incwadi sicale ngayo. Amen. uNkulunkulu akabizi umuntu obiziwe. Amen. uNkulunkulu akamphathisi umuntu into aphethe. Funa ulahlekelwe yikho konke. Jesus. Konke kuphele kuwe lokho kade uphethe. Negama leli kade ubizwa ngalo liphele. uNkulunkulu avule lakhe igama elisha. Khona isihloko sasenza ngoMunyungula athi from zero to hero. Amen. Usuka lapho ungasinto yalutho khona. Lapho abantu benganandaba nawe khona kodwa uNkulunkulu aveze utho. Akuveze ube utho. Kule ndaba yamaHebheru oyikhulumile ukuthi amaHebherukazi anikezwa umthetho ukuthi
noma amaHebheru uma ezazala umntwana abe ngumfana ufuna bese ayambulala kodwa makuyintombazana amiyeke kodwa icebo laNkulunkulu langena komama ukuthi ayikhona Amen. maningi ababulali bagcineni Amen. uma befika labathi kungani bathi hey awazwa laba bantu ba strong kunathi abafani nathi Abafani nathi. sithi masizo ukuthi uyobeletha masikela basimthole sebelethile Kungenxa yani yecebo likaNkulunkulu lingevinjwe. lingevinjwe icebo likaNkulunkulu uNkulunkulu uyamsebenzisa umuntu so nawe mlaleli ekhaya nawe imbukelo sekhaya nawe insizwa nawe intombi nawe mama nawe baba singashintsha namanje isimo sakho Jesus. ungazenyezi ukuthi mina ngiyinto yalutho mina ngaziwe emphakathini mina ngaziwe ebandleni mina ngaziwa mhlambe emndenini bangibhekela phansi kodwa bheka kuye umqalisi nomphelelisi Amen. wezinto zonke ufane nayo Rahabi owathi uNkulunkulu enimkhonzayo sizwile ukuthi wenze izimangaliso eGibhithe womisa ini ulwandle ama-Israyeli ahamba emhlabathini omileyo namanje uNkulunkulu angasenza leso simangaliso mhlawumbe empilweni yakho uthi lokhu abantu abakuhleka ngakho bathi awunalutho uyahlupheka uswele ucela njalo kuyibo uma bengasakuniki ihlala wedwa uye khona endakho ukuthi uNkulunkulu wena uyazi Amen. uNkulunkulu uzoyivula indlela uNkulunkulu uzokunikeza uNkulunkulu uzokuphakamisa leli lizwe lithi zithobeni ngaphansi kwesandla sika Jehova sinamandla ukuze enze njani aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo bonke laba baphakeme bonke laba abashayela imithetho esicindezelayo bazothutshiswa izothutshiswa yathutshiswa imithetho yaseJericho yaphutshiswa eJericho nayo lemithetho esiphila ngaphansi kwayo mhlambe ephikisana noKristu izothutshiswa yonke kodwa izwi lakhe limi nginaphakade uNkulunkulu wanibusise uNkulunkulu anenze kahle manje kuze nginaphakade amen siyabonga Moli Amen. Amen. amen